Uma ngabe uveza indlela ofila ngayo, it's because lonely noma ugcwele nje intukuthelo ngaphakathi. Hayi methiwa ngiyazi ngabe ngiyakutshela. Ufa nje kana indlela nje abantu abayibheka ngayo nje le revolution engizama ukuyenza. Bacabanga ukuthi nje it's business as usual. Abayiboni ukuthi siphokophele kuphi ngalento esiyenzayo. Abantu ababoni ukuthi kahle kahle umuntu uphokophele kuphi. Yabona nje ngoba nje nawe kade umdiba nathi nje kulento. Hawu phela bengimdibi nawe before kwenze yonke lento iphuma eceleni. Yazi ama students akakhiya kaya ngesikoleni the other day. Oh, hayi mina ngakwazi ke lo. Hayi phela mina ngizwana namasosha, mina amasosha mina afundile. Ngisazoyibhekisisa yonke le nto. Wenza kahle. Yeah. If ungenza kanjalo ke who knows. Mhlawumbe ngizobe futhi ngikusupport. Kanti ke vele awukazi ungishiya. Kahle mina ngithanda amadoda ane purpose ngempilo. As my late husband sathi umphefumulo wakhe ngalala ngokuthula. Uyindoda eneqiniso. Unayekela umndeni enza nomehluko emphakathini. But ke kwakhona babona ukuthi ngcono bamthulise. Anyway kulo mnyaka vele back then ayebulawa kakhulu amadoda enamaphupho kwenza ushintsho. Ke kodwa ke ungakhathazeki. Ngibhekela enhlanzweni zamehlo. Angiyindawo. Angizukufa.